Yesu. Igama lami ngiwuNtongayise ngowakaMkhize kaMhlabi yalingana. Ngihlala la eBakasrayi eMaqadini. Manazaretha kukhona inhlambuluko ekhaya esiphezulu kwayo. Ubaba ufikile la emasontweni amathathu ayedlule walubeka udaba kodwa walukha phezulu. Kwaba nesibonakaliso ngaphambi kokuthi afike la esithi kwangathi sisetendeni la ke kulale khona uJamengweni. Uma sisetendeni bese kuvela ngathi sibaningi nje etendeni bese kuba nentombazane engofakile umNazaretha ithi kimi wozohlala la eduze kwami ukuze mangabe sekuthiwa siyonikela uzohamba nami. Bese livele kuyamemeza izwi la ngaphakathi lithi sekuyisikhathi abafisa ukuzoyibika bangeza. Bese ngiyasuka le ntombazane ithi woza nami. Uma ngabe sifika la ethempelini sifika abashumayeli bahlezi ngendlela okuhlalwa ngayo uma benikelisa sebebaningi abantu abanikelayo. Ebese engikhweba ethi kimi asiye ngalana ngasithi khona umshumayeli obehlezi yedwa kulolu hlangothi labo baba kodwa yena webheke ngasepulpiti uthi asambe siye kunanga umshumayeli ngoba abagcwele abantu sinikele kuyena. Afike eqala yena anikele angimzwanga ukuthi wayethini. Bese ngiyasukuma nami emva kwakhe ongathi uyamemeza umshumayeli uthi hlambuluka. Bese mangabe ngithi hawu uNkulunkulu wami ngabe sengenzeni wathi umshumayeli angihlambuluke ingabe ngingoneni. Abesethi akhulunyiswa umshumayeli uMajiki athi awumbheke ulibele ukuyinweba akungabe uzohlambuluka mhlawumbe imindeni yakho. Ebese ngishona phansi. Uma ngishona phansi ngiyaguqa embengeni ngithi ngiyacela uNyazilezo athi ngithe hlambuluka angisho ukuthi uzocela lana. Bese khona le duzane kwakho ngathi simhlezi inkosana engawufakile umNazaretha uthi kuyona awumthathe uye naye lapha umtshele ukuthi kufanele azoguqa athini lana. Ebese uyasukuma le nkosana ngisukume ngimlandele. Ebese efike uyaguqa nje mama eceleni. Bese ethi kimi njengoba umshumayeli ethi hlambulukela ubaba wakho ukuthi izinto zakho njengoba zingalungi. Ubaba wakho obambizile njengoba athwebula idlozi nje walibanga nenyoka. Le nyoka iyona le esebenzayo kini. Thina singamantombazane ekhaya le nyoka ivele iphendukele ibaba khwenyana. Ingakho ekhaya kungashadeki asibathola abantu ukuthi mawuthola umuntu kufanele efike ezovela ekhaya kuvele bese kuyonakala kungabe sahlangana lutho. Usethi-ke lo muntu hamba-ke uyele kumshumayeli ebese uyonikela uyohlambuluka kumshumayeli. Mase ngifika ngibuyele engakabuyele emuva ebesethi bese unikelela lesi sidalwa esangena kubaba wakho ukuthi enze zonke lezi zinto akazenzayo zokuthwebula idlozi. Ebese ngiyasukuma ngiya kumshumayeli. Uma ngifika ngiyaguqa futhi kumshumayeli ngizothi ngicela uNyazilezo athi kanti utheni lo muntu kuwena? Angishongo yini mina ukuthi kufanele uhlambuluke? Njengoba ngithi kufanele uhlambuluke kufanele usukume ukhulume phakathi eparadesi ukuze imindeni yakini izozwa ukuthi uzohlambulukela yona. Ngikhona-ke namhlanje ngoba ubaba walukha udaba walukha phezulu wangayibeka yonke indaba ukuthi walithwebula kanjani idlozi noma wagcine eshilo kodwa engaphakamisanga la ethempelini ukuthi uthema ethwebula idlozi walihlanganisa nenyoka. Limoshile kakhulu umoshekile ekhaya. Lesi silwane safike sasidunga senza ukuthi singazwani siwumndeni. Ingane zikababa omncane bedonsa bheke eceleni nabantwana bakhe nathi besidonsa sibheke eceleni singasezwani sizingane zandawonye. Kangangokuthi kwayena ubaba besimsaba ngoba wathi mayilanda lento wayelanda isithunzi. Kanti lesi sithunzi sona sizokwenza ukuthi kwathina simxwaye siyingane zakhe. Kwakuthi
uthi mangabe eqhamuka ngemoto sivele siphume umuntu nomuntu wayenendlela yakhe la aphume ebheke khona sifuna ukuthi simfihle ekhaya sehlezi yedwa ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukukhuluma naye. Manazaretha kube nesibonakaliso-ke ngoba emva kwalezo zinto efikile la umshumayeli wathi kuye kuzomele ukuthi abuye nenkomo nembuzi azokhulula imindeni eyabeboshiwe. Sitheke ungakabuyi-ke ngomhla ka-15 besisekhaya-ke kufanele kuhlangane umndeni ukhulume. Into ayenzile ubaba uSagamalazile ayikakabibikho kuye lento yokuthi uzohlambulukela imindeni. Sithe silindile ukuthi siyahlangana ekuseni ngiyavuka ngiyakuye ngomhla ka-15 ngifike ngiyambingelela siyaxoxa. Uthi mayeqeda uthi lolu hlelo lwakhe uhlobo lokubhuqa uma ngabe sehlekele lolo hleko suke sesazi silindenile ukuthi hayi uyabhuqa khona into aphezulu kwayo afuna ukuyenza. Ebese ethi ngithumela umfana ukuthi akalande ugina inyanga yakhe leyo akayihambayo ebuye futhi ayisebenzisayo. Athi ngithumela logina ukuthi umfana ukuthi akalande ugina bazovela abanye abathakathi la ekhaya. Mina sengiphume ekhaya lomphefemulo sengikushilo okwami ngithi kuye cha baba phela sizolungisa izinto la okwamanje sikhuluma lwakudaba sikhuluma udaba lomunye umuntu. Abesethi ubaba hayi phela kufanele kubheke isayidi elilodwa kufanele kubheke wonke amasayini. Ebese ngehlangehlelezana hayi sihlale silinde uhlangane umndeni afike logina. Uma ngabe fika logina sihleza kwenziwa lutho sesilinde logina. Uma befika bese thiwa singene endlini siyangena. Amen. Uma esesingene endlini yena ngesayidi lakhe ubelandele umuntu ukuthi azoma sesayidini lakhe. Ushembe emuhle wafike ubaba wamphendukela kuzo zonke izinto abecabanga ukuthi uzoma nazo. Wavele ubaba lona wathi ndoda khuluma nina seniphuma eThekwini akasho ukuthi niphume ekhaya emphefemulo. Nina seniphuma eThekwini nibuye nengelosi laphaya. Ikhona le ngelosi ngithe bangena la ekhaya bengizamula uthi kukhona intombazane engiyibone la ekhaya ithwele imithwalo le ntombazane. Wathi ayiphi le ntombazane? Wathi yavela ihlezi ngasenyama. Mangivela uthi yona le ntombazane ngithena ngabe ngiqhamuka la ngiyibona le ntombazane kukhona indoda eseceleni kwayo ifake umjiva omhlophe nesigqoko esimnyama. Uma ngabe ngiyibona le ntombazane ngivele ngaba nemithwalo ngasindwa. So baba ayikho into engizoyenza mina lana. Ngicela nje ukuthi baba ukhulume iqiniso kubantwana bakho nasemndenini wakho wonke. Kube nzima ukuthi ubaba akhulume iqiniso. Ugcineke kodwa ngesonto edlule sebefika bezalana belethe le nkomo nembuzi babushumayela ethe aboyilethe. Endleleni mabesuka ekhaya kuthiwa ubengakhulumisi umuntu waze wafika lana waqala ukuvula umlomo wakhe ekhulumisa abantu akade ehamba nabo uma esengena la ekhaya esangweni. Amen.